Umfowenu ngoba nihlala naye endlini. Umuntu ohlala naye endlini umfowenu loyo. But ndihlala naye endlini asishare igazi. Wena futhi le njalo le nobandlululo wena. Beside ukubandlulula ndithetha le nto okuyiyo nje na. Hayi. Umuntu ohlala naye endlini awukwazi ukuxhumana nomuntu ohlala naye endlini ngoba lowo muntu lowo umfowenu lowo muntu lowo. Uyenza kanjani leyo nto leyo? Akufanele ndenze kanjani ke? Wasekuphela abafana Babengaphelanga but wanxiba ndithanda yena ndabona ngathi uyandithanda manyana. Wakubona ku-right wena lokho. Waze wangiphoqa. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihlezi noLungstar. Namhlanje vashelo siswethu othi unodaba afisa ukudalula kuma wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli beBlack Life usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Marine babukeli beBlack Life ndiqhamuka eBizana, Eastern Cape. Bizana. Eastern Cape. Ubekwa yini la kaBlack Life namhlanje kwenze njani? Into endibe apha kwaBlack Life ndinomntana omncinci. Okay. Of which umntana uyagula ufuna ikhaya lakhe elangalaziyo. Okay. Okay, into enzekayo I think kwango-2018 and then umamam efumana umtshato wasehamba nami sawuhlala sonke lapha atshatele khona. Xa sifika phayana no-stepfather wabe naye enonyana of which inoma umdala apha kum ngo-2 years. Okay. And then sifikile sahlala phayana ekuhlaleni kwethu waye wanditshela ke ubhuti wanditshela elongixela uba vele singathandana because andinguye waphayana ndize nomama. Wow. Okay. Yeah, and then nam ndabona masiba no angubhuti wam lona. Angubhuti wam by blood, ngubhuti ngokwegama. Then sathandana abazali bengazi loo nto. Benganakanga bezixela uba siyevana as i-siblings. Of which sathandana and then ndapha ndiba pregnant. Okay. Xa sendikhulelwe ndabuzwa ekhaya uba ndikhulelwe phi. Ndakhomba ngaphandle komnye umfana. Hayibo. Ndaze ndabeleka ke. Umntana usemdala ke ngoku uyahlupha and nomama ufuna inkomo umqhoyiso. Of which ifuna kumfana orongo. Manje lo mfana ayifuna kuyena naye nathandana noma? Sasithandana but yayingeyonto serious. Anikaze nenze lutho. Umqhoyiso wathatha uba? Umqhoyiso ubungekakhutshwa. Mna oyena one breaker ngulona bendihlala naye endlini. Uyena. So uyena wathatha inkomo kamama. Ngoyi. So umama uya ngaphandle uyofuna inkomo yakhe. Uyayifuna ngaphandle ngoba ndathi ndibreaka ngaphandle akayazi nyama. Manje uthini ke lo amsolayo lo owamdirector kuyena? Phela naye akazi naye wazi uba anikaze nenze lutho. Sike silale ndalala naye kuba ndizibona uba semkhulelwe. Kuba ndifuna umsulela ngesisu. So manje akasho yini uma ukuthi ke nawafika ingekho ifurniture yena akatholanga lutho? Zange azasho naye. Akazasho. Hayi akazasho. Okay, so manje ke nimisa kanjani lento leyo ukuthi ke na ingane yahamba yayobika kwenye indawo? Ubhuti wakho lo sendlini yena uthini noma naye bevuma ukuthi ke ingane ihambe yobika ngaphandle? Ebevuma kuba saye sacinga uba xa sinokuxelela abazali ingabhidliza ikhaya loo nto. So sabona uba ngcono sife siyifihle ke ngolu hlobo. Besaniyifihle. Manje ukugula kwengane igula ngaliphi? Umntana uyagula masimsa koogqirha babona uba ugula yintoni. Xa simsebantwini besiXhosa ke kuthiwa funeka enzelwe isiko lakowabo. Anenzele isiko lakwabo. And isiko lakwabo ila endlini. Ila endlini. So uma uhamba usuke uhamba naye uma wakho? Andisuke ndihamba naye. Afika atshelwe lokho? Athini? Kaloku yena uyandipressurize into yobana mandithethe nomfana so that ingane izolungiseleka. Manje uma wakho umuntu onjani and mase umtshela lento kanjena uzoreact kanjani? Umuntu ohlaza. Umuntu ohlaza. Umuntu ohlaza. Cabanga ukuthi uzoaccepta le ndaba?
Andinalo ithemba. Awunalo ithemba. Hayi cha. I-relationship yenu-ke nobhuti wakho kade niyirana kanjani? No, bebethi xa bekhona vele sizoba si-siblings Niba vele. normal. Then xa bethe bangabikho ke siyikhapule. So bebenishiya endlini acabanga ukuthi-ke Xa na besiya emsebenzini bona besixebe bashiya abantwana. kanti abantwana babhizi. So u-ready yini ukuthi-ke na sitshele uma wakho? Hayi, I'm-ready. Umfana-ke yena uyimisele ngani ngawo? Ngapha umfana? Ubaba wengane? Andazi. Awazi. Hayi cha, andazi. So ngoba kune-pressure ingane igula yena uthula uthini? Why kungayena ohleli lana ezotshela ubaba wakhe? Angixa into yobana nayo uyoyika. Uyasaba. So akasabanga akhathelala nawe. Andazi sisi. Unawo ama-plans ukuthi-ke na mhlampe-ke nakho umndeni noma naniy'gangela? Sasisenza nje singayiqondanga into yobana kungenzeka bekhona nomntana. So akanawo ama-plans ukuthi niqhubeke nakho umndeni? Cha, akanawo. Anawo. Yo, and then u-stepfather wakho-ke yena uwumuntu onjani? Umuntu okhama. Umuntu ophansi. Uma wakho kuphela. No, sizomthinta uma wakho simazise ngalolu daba. Uso-ready ukuthi simfonele? Phefumula vele. Yo, ngiyayizwela ukuthi-ke na ingane iyakhala ithi idinga isiko lakubo ngoba phela isiko lakubo likhona la endlini and namhlanje usuzoyidela ufuna ukutshela uma wakho ukuthi-ke na ingane eyakhona la endlini ukuze ingane ikwazi ukululama. Asimfonele uma wakhe simuze usuzothini yena. Usu-ready ukukhuluma naye? Asimfonele. Sinjani uvala? Hello? Sawubona njani? Ngiyaphila mntwana. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Kuhle lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngakwazi yebo. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nondodakazi wakho. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Sacela umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Mamela nje. Hello? Yebo. Unjani? Japhila unjani? Ngiyaphila. Mama, kunemfihlo bendifuna ukuxelela yona. Okay. Eziba bendike ndamane ndihamba nawe, sihamba nomntwana, sifuna ukubheka uba yintoni ingxaki yakhe njengoba egula. So ke utata wakhe, bendifuna ukuxelela utata wakhe uba ngubani. Utata wakhe lona ndandixelela yena ankunguye utata wakhe, oyena tata wakhe ngunyana kaStefana lona sihlala naye. Awu. Kanti wena unjani wena? Kanjani nguma? Utata wakhe uyena muphi kanti? Utata wakhe umfana lo kaStefana sihlala naye. Uba bonke abantu ngavele nje ukhetha umfowenu endlini ngoba phela lowo muntu umfowenu. Akanguye masumfowethu. Umfowenu ngoba nihlala naye endlini, umuntu ohlala naye endlini umfowenu loyo. Bathi nihlala naye endlini asishare igazi. Wena futhi le njalo le nobandlululo wena. Beside ukubandlulula ndithatha lento okuyiyo nje na. Hayi. Umuntu ohlala naye endlini awukwazi ukuxhumana nomuntu ohlala naye endlini ngoba lowo muntu lowo umfowenu lowo muntu lowo. Uyenza kanjani leyo nto leyo? Akufanele ndenze kanjani ke? Wasekuphela abafana Babengaphelanga but wanixela uba ndithanda yena ndabona ngathi uyandithanda manyana. Wakubona ku-right wena lokho? Waze wangiphoxa. Awungiphoxile. Angiphoxile. Yazi ukuthi ngiyokufisa ngaba kuthiwa awuke ingane yami. Kodwa ayikho into engizoyenza.
kodwa nje i-wrong into oyenzile i-wrong. Ndiyaxolisa. Isothwa njani nje lento oyenzile ke yenziwa njani? Kaloku ziba ndize apha ndakufowunela ndathetha nawe bendisenzela uba sizofumana isolution. Ayikho phela into engikusho ukuthi ena kuhlanganise mehlo. Masihlangane-ke singabazali ukukhulunywe lento yakho. Uthola iminyaka emingaka uthole nemfihlo engaka. Bengizothini mina? Bekumele usho kodwa uhlalele all long ungasho. Kodwa nje nawe uyazazi ngumuntu onjani, bengizoyiqala phi mina lento? Uyiqala kanjani manje? Inxa ukuthi sendibonile ngokuthi umntwana uyandihlupha nyani ngwanisina choice. Yini-ke ehlukile kunalokho kuleso sikhathi esingaka ingane zigule yenzo yonke ithi kunalokhu ngoba kufuze ngabe wakade wafi. Ndandihluleka nandingakwazi. Uyabona kodwa ukuthi ucishe waluzisa umphefumulo wengane ngenxa yephutha lakho. Hayi niyazenza izinto bafethu, hayi niyazenza izinto. Hayi ke sengihlulekile mntanami. Mntanami. Awukho umgodo wokulahla umuntu kodwa nje hayi ngiphoxekile. Yazi ngishocked kakhulu. Hayi ngiyaxolisa ma. Ukusizana ukuxolisa kodwa. Ukuxolela phela ngoba uyingane yami, uvundla esiswini sami kodwa nje ungiphoxe kakhulu. Ave ngabe ngihlengezela inyembezi. Ibo into yenzile engaka. Ibo. Hayi. Okay. Sawa. Right. Uzizwa kanjani-ke ngoba usukhulumile nawakho? Ndiziva ndingcono because umntana uzolifumana nento ekudala eyifuna. Buka akathethanga uve sono-accepta lento. What are the chances ukuthi mhlampe besayazi vele? Ebengazi. Bengayazi. Kodwa akathethanga-ke ingane isizokwazi manje ukuthi ilapheke. Uyazi yena ubaba wayo ukuthi kena uze la uzotshela ifamily? Akayazi. Akazi. So uzozwa nje sekubiza i-family meeting. But at least ingane isizolulama-ke manje. Azofana. Yeah. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi uma wakhe akabanga nalolu laka lolu ade lilindele. U10 uzobiza umndeni ukwazi ukuthi ingane ilungiselele imfanelo zayo, ilulame, iphile futhi iqhubeke neyayo impilo. So Black Life TV, please nawe uma ukuthi unayo imfihlo yakho usibhalele, usendele umqhafazo, uyisho imfihlo yakho sizokusiza nawe. Senzanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there black